lamanyere ayahlupha lawa. Ah, ntana lezi zabhayiza zibuya ngale primary njalo. Cha. Uyaphi wena sana? Cha. Chama kini la. Into yiyo le, yinywele le ntwana. Wena sana ushaya chibani wena? Chike. Mshilo, mshilo. Wena sana kahle kahle utshela ukuthi kuse primary la wena kuthana sise primary la. Cha. Thole lakho leli, eh. Awazi ukuthi kulula thina la ponda uchama ndoda. Anginakona. 500 kap. Akuna business le kanjani. Abafethu ngizogaya kusasa. Hayi wena sana ungazosenza impatho wena sana. Tana nyana lezi zamanyore zitshela ukuthi siyabhayiza. Ushaya chibani wena sana? Chike. Ah, Awuzi nje. Mshilo. Awuzi sesophaphela. Wena sana wena. Wena sana wena. Uyava? Manje Uyaphi? lula. Uyava? Uyaphi wena sana? Uyava? Sokuthinta phela. Sokuthinta. Check sana. Sunset, relax, sweet melodies, light breeze. You blow me the magic. Entsha yami Excellent. azi khona abo lo mnyana omusha lo. Yaba. Hayi lo memutshela amasimba. Fana sekakwenzima. Endoda lo memi lo ngibuza uquestion ngoba uyazi ukuthi ngiclever ukudlula lonke iclass mfethu. Yini lento ayenzayo? Eh, amfana ngibhedele ke. Ah, Amfana kujwayela. kahle kahle nje yami yazi ngifuna lo mama simxolisele mfana wami sishove inombolo simlande lo mama after school nje yami ayibamba. School boy. Sure. Yabo, kumele umlando ungathi sike yabo. Yabona manje. Yabo inkinga yakhe icala lapho. Uyayimosha mawuthi sike. Entsha yami mina ngazi ukuthi mina nawe sikanje uma sengijikela kuhambani. Vele nje mina nawe sikanje mara mfethu mawuthi siyani mfethu. Mina ngishayani nabuthisha. Kahle kahle dala ngasho wena sana umama. Ah mfethu yabona manje soqalile manje ngibiza ngomama. Ah umama sana. Qalile manje ngibiza ngomama. Umama sana. Qalile ngibiza ngomama yabo. Into ezenza ukuthi sixabane. Makumele soxabana nabantu uxabana nami wena. Ayikothisha baba, ayikothisha, kothisha ngiyabona. Hle yazi inja yami. Ah, njalo. Lo mama ngizomgcwalisela. Kanimele sana. Phekwakhe wena. Yakhe. Kodwa wena umfazi. Ah fuck wena. Sana. Fuck wena.